Hello guys, ngiyajabula ukuthi ngithole lesi sikhathi lesi lingakashoni nelanga. Sila eEastern Cape. Kube mnandi ngendlela esimangalisa ukuthi siUkhozi FM sihambele izikole ezihlukahlukene njengoba silana nje sibuyela usikisiki sesisembizane ila sikhona njengamanje sesilindele ukuthi siqhubeke nezikole kusasa kodwa nje ukuvakashela ezikoleni njengase Sangoni la esikwazi ukuthi sethule kahle iSABC education nezinhlelo zayo ukuthi zinani nanokuthi othisha nabo kufanele bancike kangakanani kulolu hlelo kanjalo futhi nabafundi kwajabulisa nje nokubona abafundi bethi hayi noma kanjani bazoyibamba ishisa basithembisa okunye futhi okungijabulisile ispecial school lapha ya esiye khona sadlala nodado kwabamnandi kwabanjeyana angazi ngathina kube mnandi mafresh kube mnandi ubusuku Mroza pick up to Ukhozi FM and ikhonto engicela ukisho ayikho into engijabulise namhlanje empilweni yami ukuyibona ngiyiphathi yale campaign Ukhozi FM ngifuna ukuthi amajita it's cool to be a guy ukuphatha ama sanitary pads ngiyengibona thina bubusolo kuba ihlazo ukuphatha ama pads but namhlanje ngikwazile mina ukuthi ngibe ingcenye yenu nginikezela ama pads ngenxa yoKhozi FM ngiyindoda nginikezela ama pads ngenxa yoKhozi FM ngenxa yeMbumba Foundation so we caring for a girl child and so uKhozi FM siyaqhubeka siyaphambili it's cool akukho wrong uyindoda ukuphatha ama pads you can buy it for your mom you can buy it for your sister you can buy it for your girlfriend yeah Ukhozi FM lapha phambili hamba phambili stranda nje ngemfundo yethu imfundo yadlisa